uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba sipha lona, nalolu suku kule nyanga kaDisemba, unyaka uphela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngicela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, kuyizolo namhla naphakade. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ukugcinwa nokulondolozwa emseni ngesandla sakho somusa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, usuku siphile lona. Sibonga ukuthi uhambile nathi unyaka wonke. uNkulunkulu wethu wakwenza konke okukuthembisile ukuthi uzosenzela khona. Usuye wanqanda unyawo lwethu ukuba lungasheleli. Wasihambisa ngosokweyindluzelekazi ey'ndaweni ezinobungozi. Wasithwala, uthe uyabathwala bakho. Wasithwala, wasihola, wasihola nangeso. uNkulunkulu wethu wenzile konke. Ngempela uyena umuntu ukuba ungaqamba amanga. Siyabonga Nkosi ukuthi isifungo sakho usifunge wena uqobo ekwenzeni konke okuhle wenzela uluntu. Wenzele abalungileyo bakho, wenzele nalabo abafuna ubuso bakho ngenhliziyo yabo yonke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sibonga izwi lakho eliyisibopho esisondeza kuwe, sikwazi nokuxoxa, sikwazi nokuthulula imiphefumulo yethu kuwe, sikwazi nokuzendlala phambi kwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sisazofunda izwi lakho, ukhuluma ngalo. Nkosi, sethembe wena uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bingelele bazalwane futhi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngizocela sifunde-ke izwi esizolithola laphaya encwadini kaPetro wokuqala, chapter 4. Sizofunda khona amavesi nje amathathu. Amavesi amathathu. Siqale laphaya kuverse 6. Asifundeni-ke bangcwele. 1 Peter chapter 4 from verse 6. Ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo, ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni, kepha baphile ngokaNkulunkulu emoyeni. Ngicela ukuliphinda leli vesi bazalwane, ilona eliwumgogodla womkhuleko wethu namhlanje. Ngicela ukuliphinda. Ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo, ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni, kepha baphile ngokaNkulunkulu emoyeni. Sifunda uverse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. Verse 8. Kunakho konke yibani nokuthandana okunganqamukiyo, ngokuba uthando lusibekela inqwaba yezono. uJesu Kristu uyinkosi. Yilo leli vesi-ke bazalwane, amavesi esizokhulekela phezu kwawo kulolu suku lwanamhlanje. Ngiphindile-ke uverse 6 ngoba ilona vesi ebengiholeleke kulona ebengilinikeziwe. Kodwa noma sengiqhubeka ngifunda indaba, sengiyathola ukuthi liyacaciseka kulamavesi alandelayo amabili. Qala nje kwami ngi-underline igama nje lithi ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo, ukuze bahlulelwe ngokwabantu ngokwenyama. Ngixolisa, iyaphuma into yami le engiyifake endlebeni. Manje uma kushunyayelwa kwabafileyo, lithi izwi likaNkulunkulu nathi esasifile ngesiphambeko, sesinokuphila manje kuKristu.
Ivangeli lishunyayelwe nakwabafileyo. Isihloko engisiphe lo mkhuleko sithi singahlulelani. Don't judge. Lithi leli vesi uma uqhubeka nalo, ivangeli lashunyelwa nakwabafile ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni. Bazalwane, ngike ngahlangana nomhlobo wami omdala nje wakudala ngisemncane ngikhula. Ungikhumbuza izinto engangizenza. Ubona-ke senginomzimba manje. Ngangidlala kakhulu ibhola, ngangidlala nje sport, yonke into eyi-sport. So uthi kusho ukuthi angiseyena u-sports person. Enhlizweni yakhe kuhlezi isithombe sami ngidlala i-sport. Ngangikudlala-ke bazalwane konke. Ngangidlala i-basketball, ngidlala i-tennis, ngidlala i-volleyball, ngangidlala nje. Ngangiwumdlali nje. So ubona usangifaka lapho, angisadlali manje. Usangifaka lapho, akazi ukuthi sengiwubani manje. Ngenhlanhla-ke bekungekubi lokho. Kodwa kuyenzeka ukuthi umuntu uthi uma umtshela ngomzalwane athi umuntu, awu lo wayenza ukuthi nokuthi, kuhlulela enyameni ngokwenyama. Awuseyena lowo muntu, kodwa usekuhlulele ngokwenyama. Umuntu okwazi last year ungakasindiswa, athi uma yezwa ngawe kukhulunywa ngawe kulo nyaka, akuhlulele ngezolo lakho enyameni ngokwenyama. Abanye baze basho ukuthi osibanibani ngeke basindiswa, ngeke baphenduke. Uma ngingaphenduka usibanibani nami ngingaphenduka. Kuhlulela enyameni. Siyakwenza-ke nathi kakhulu bazalwane, singabazalwane sithi sizelwe kabusha. Sikwenze lokho kwabanye. Siba-classify-e, angazi ngizothini ngesiZulu, sibafake eqoqweni elithize ngenxa yezolo labo. Kodwa babe bephila, siyaphila, kade sifile ngenxa yephambeko. Siyaphila ngomsa kaNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi. Kade sifile ngeziphambeko, sesiyaphila. Asingahlulelani bazalwane, angabi khona ukwehlulela. Ngike ngafunda enye indaba, bengisemkhulekweni othize. Manje ngilindele impendulo kakhulu kuNkulunkulu. uNkulunkulu-ke unesikhathi sakhe. Kwesinye isikhathi uyabona ukuthi akabi ready ukuthola le-answer ayidileye. Kwesinye isikhathi abona ukuthi uma uyithola awuzukuyi-understand-a, ayidileye i-answer. So ngilalelisisa kakhulu, even ngize nginake ngisho amaphupho because ngilinde le mpendulo and ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyaphendula. Futhi ngiyazi ukuthi uphendula manje. Kodwa ngenxa yokuthi ngikhuleka under pressure, ngifuna ukuthi ngisheshe ngiyithole lento ngoba iyangithikazisa, iyanginyakazisa emoyeni. Sengihlangana nevesi lapha engicabanga ukuthi liyimpendulo. Bengize kuleli vesi kodwa ngaqala ngafunda ngaze ngafika kuleli vesi elithi singadidwa iy'mfundiso zezwe eziyize. Angifuni ukukhuluma ngaleyo nto because liqhubekile ivesi lasho lithi bazenza abathobekile bekhonza iy'ngelosi. Liqhubeke lithi bagqame ngembono, izinto ey'njalo nje, lisho izinto ey'kanjalo. So ngiyathula, ngiyalalela bese kuba khona ukuthi ngithole elinye elikhuluma ngokubekezela kuka-Abraham elinde isithembiso sikaNkulunkulu. So ngifika kule ndaba-ke bazalwane
ukuthi siyahlulelana ngezolo. Umbuke umuntu noma ungasamhlulelanga ngezolo, umbuke nje ubuyena ngamehlo umhlulele. Asibheki uNkulunkulu ngisho imicabango yakhe iphakeme kuneyethu. Athi laphayana kuJohane 7 kuvesi 24 athi ningahluleli ngokwamehlo, kepha yahlulelani ukwahlulela okulungileyo. Sinakho-ke bazalwane, mhlawumbe usuphela nje unyaka, sidinga ukubheka emuva. Ke sibheke sibalimazile ngokubahlulela wrong. Athi umuntu eziletha kuNkulunkulu, uNkulunkulu emdonsile, sifike thina simhlulele, simklase ukuthi bheka nje, ukuthi ugqoke kanjani, bheka nje ukuthi nokuthi akufuneki. Bazalwane, inkomo masiyisa ediphini, siziyisa zonke inkomo ediphini, right? Angazi, ngiyaxolisa kulabo abangakaze babe exposed kule mpilo engikhuluma ngayo. Sizisa zonke iy'nkomo ediphini, ezinye zisuke zinawo amakhizane, ezinye zisuke zingenawo. Kodwa ziyangena zonke ziphume, amakhizane ahambe eqathaka ngoba esedla ushevu ongene esikhumbeni senkomo, aqathake amakhizane. Injalo nendaba yethu, asingahlulelani bazalwane ngokuthi umuntu umbona unjani bese uyamehlulela ukuthi hayi, le nhlobo yile nhlobo enje, yile nhlobo enje. Kunalokho asikhuleke ukuthi uNkulunkulu akamveze ukuthi ubani lo muntu ozakithi. Kukhona iy'mpisi eziza zembethe isikhumba semvu, kanti zizowubhubhisa umhlambi. Isikhumba sisho ukuthi yimvu, kanti umhlambi uzophela. Ingakho kubalulekile bazalwane, ngakhuluma ngey'khathi ey'dlule ukuthi ake sikhulekele ukuthi uNkulunkulu asikhanyisele ukuze singahlulelani. uNkulunkulu akasikhanyisele ukuthi ubani lo omi phambi kwami, ubani, imaphi amagama Nkosi okumele ngiwakhulume kuye, yikuphi Nkosi akudingayo. Omunye usuke edinga ukuzothulula nje, omunye usuke edinga ukuzobona nje ukuthi uma uwumntwana kaNkulunkulu ukhuluma kanjani, wenze njani, umukela kanjani umuntu, ebesithi ngiyayithanda le ndlela. Uma usuvele wamvimba wamklasa ukuthi nje lo uJezebeli angifuni ukuthi asondele kimi, ngifuna abantu bathi nami nginjengaye. Kanti mhlawumbe ubezofuna ukwazi ukuthi uma uwumntwana kaNkulunkulu mhlawumbe ushunyayeliwe esitimeleni or ebhasini or etekisini, wezwa kodwa manje usefuna into ayizoyibona ngamehlo. Akakashintshi lutho, amakhizane awo akaqathaki, kodwa iva lihlabile, umuthi ungenile esikhumbeni. Uma umuthi usungenile esikhumbeni sekudinga ukuthi kuqathake, afike kuwe, umtshele ngothando lukaBaba uNkulunkulu, umtshele ngoJesu ofele izono zabantu. Uthi uJesu, zanini kimi nonke. Akasho ukuthi osehlabekile akeze noma oseshintshile ukuhamba akeze, kodwa uthi nonke enisindwayo nenikhathele. Mhlawumbe uza kuwe nje useyasindeka. Ngike ngibuke khona i-program engake ngayibona, ngazi noma kwakuyi-program, yebo kwakuyi-program eyayikhuluma ngokuxolela abasemajele befuna ukuxolisa emindenini ey'sulu behlanganiswa. Ngangiyibuka le nto ngimangala ukuthi hey, banesibindi laba, kodwa ngenxa yokuthi abakwazi ukuya ngqo kumuntu bayosho, kufanele ukuthi kube khona ophakathi nendawo wasemhlabeni. Thina sinommeli onguKristu.
Thina sinayo simelele uma sifanele silungise izinto, kodwa akasimeli uma sihlulela. Ngoba izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu Baba uyamdonsa umuntu abe semletha iNkosi uJesu yenze umsebenzi ngomoya wayo ingcwele. So uma ngabe thina-ke siyizindlalifa kanye noKristu, sesikhombisa amanye ama-colours noma sesikhombisa ezinye iy'mpawu, sesehlulela isikhathi singakafiki, sesiyahlulela thina, nathi singabahlulelwayo, nathi sesonile sesidinga ukuhlulelwa. Bazalwane, leli vesi lingimangalisile. Ngithintwe nje indaba yokuthi kushunyayelwe nabo abafileyo, ngoba nami ngangifile. Mhlambe nomunye wayefile, sasifile ngenxa yephambeko. Kodwa manje sibahlulelelani-ke ngokwamehlo ethu, njengoba esho lapha kuJohane ukuthi singahluleli ngokwamehlo. Uma sihlulela ngokwamehlo sesonile kuNkulunkulu. Bese ethi kuMathew chapter 7, Mateyu chapter 7, cabanga ukuthi uvesi 5. Uvesi 5 athi, "Mzenzisi, khipha kuqala ugongolo esweni lakho, khona-ke uza kubonisisa ukukhipha ucezwana olusesweni lomfowenu." Uma ngabe kukhona into esehlweni, kusho ukuthi awukwazi ukubona kahle. Leli vesi lisho lokho nje ukuthi nawe usahamba kulo mhlaba awukwazi ukubona kahle. So kudinga ukuthi nawe gezeka, khipha ugongolo khona uzobona kahle. uNkulunkulu Baba uyabadonsa abantu bakhe, sifike thina sibakhiphe ngokubahlulela. Sathi sephakathi esashintsha umuntu kaNkulunkulu, washintsha ube sewena umhlulela ngezolo ukuthi ilo kade ewukuthi nokuthi nokuthi. Ngibheka indaba yobufakazi, bazalwane, ingithinte kakhulu uma ngabe uzwa abantu bezorifeya ebufakazini bomuntu ukuthi lo owayeyisangoma, lo akaseyisona, akusekho nophawu lobungoma kuyena. Ngiyalinganisa, bazalwane. Kodwa kuhle ukuthi umuntu simthathe, yikho kubalulekile ukuthi sazane ukuthi singobani. Wazi ukuthi hayi lo umama Sibande, lo umama Dlamini, lo umama bani, lo umama bani. Noma-ke usisi usibani bani lona, usisi Swane lona, usisi Thuli lona, usisi bani lona, usisi bani lona. Sazane kanjalo. Khona singeza ukubizana ngezolo. Khona singeza ukubizana ngamaphutha esiwenzile. Kuyenzeka ukuthi usukholwa wenza iphutha, kwenzeka iphutha, lungise futhi ube kahle phambi kaNkulunkulu obone kusithekeni. Kodwa thina singabazalwane sibambelele kulelo phutha. Silokhu silikhowutha, ngesikhathi silikhowutha liyakulimaza. Isikhathi isikhowutha iphutha lomuntu liyamlimaza lowo muntu, siyamehlulela. Bazalwane, ake sifunde nje ukuthi uyedwa umahluleli. Singaba izindlalifa kanye noKristu, kodwa sikakafiki isikhathi sokuhlulela. Sizofika, siyeza isikhathi. Shilo kanjalo ezwini lakhe, wathi niyohlulela ngisho ney'ngelosi. Siyobe sesimi ney'ngelosi, sesimi naye lapha, sihlulela kanye, sihlulele izwe, sihlulela laba abangenzanga kahle. Uma thina-ke senze kahle, njengamanje sisasempini emhlabeni, njengamanje sisona ngokucabanga, sone ngezizindlo, sone nangani. Uhlulela kanjani? Ugongolo lelo oluyizizindlo zakho ulikhiphe nini ukuze ubone ucezwana osesweni lomuntu? Ugongolo lolu olusolimini lwakho ulikhiphe nini ukuze ubone ucezwana osesweni lomuntu? Bazalwane-ke sibalekele ukwenza ukungalungi phambi kaNkulunkulu. Ukungalungi kwehlulela, ngoba kwakhe ukuhlulela, akusikho kwethu.
Kubalulekile-ke bazalwane ukuthi sisalifunda lezwi. Ilo nalo azicabangela iphuma khona. Bese siyakhumbula ukuthi ngempela ngempela besifile nathi. Umuntu angavuka ekufeni bese ehlulela abanye athi bafile. Ake siyibalekele leyo nto, iyangiphazamisa kakhulu emoyeni mina, iyangihlupha. Mhlawumbe bekungafanele sike sikhuleke umkhuleko ohlukile bomama. Sike sikhuleke umkhuleko nje uthi Nkosi, ubekele umlomo wami umlindi agcine umnyango wezindlebe zami. Ubese futhi uthi ubekele Nkosi ingqondo yami imngcele. Ngoba lokho esikucabanga kube negative, kungabi right. Ilokho sekungale kwemingcele yethu. uNkulunkulu usiphile imingcele. uNkulunkulu uyimisile imingcele kuyo yonke into. So sinayo imingcele yokucabanga okuhle ngoba uNkulunkulu wethu usicabangela okuhle njalo. So uma sakhiwe ngomfanekiso wakhe nathi kumele sicabange okuhle for omunye umuntu njalo. Kodwa manje siyeqa kuleyo mngcele size seqele emngceleni ngale komngcele bese sizindla okubi ngomuntu. Sibabulale abantu bakaNkulunkulu bephila. Asingahluleli bazalwane. Yilokho nje engifisa ukuthi sikhulume ngakho namhlanje. Asingahluleli. Ake kunalokho asakhani ngothando, sigqugquzelane ngothando, sibingelelane ngamahubo njengoba kusho lishizwi, siqondisane ngothando lukaKristu. Singabi nokuthi mina ngi-strict, ngiyaziyo ukuthi ngi-strict, ngize ngidlulele ebu-strict-ini bami benyama. Ngoba asisempini emhlabeni, wonke umuntu usempini. Uma kukhona osuperior olaphaya ongekho empini, akafanele ukuthi anqobe kuthiwe naye unqobile, kusho ukuthi ngeke awuthole umqhele. Kodwa ukuze silwe sinqobe, sifinyelele kuleli vesi elithi onqobayo, ngiyamupha ubadle ifa lomhlaba noma ngimhlalise nami. So uma ngabe sizofinyelela lapho sisempini emhlabeni, silwa ngisho nathi uqobo ukuze sinqobe. Silwe nenyama yethu uqobo ukuze sinqobe. Uthi usuyibonile ukuthi ungcono, mhlawumbe ugqoke kahle, mhlawumbe unemali, mhlawumbe umi kahle, mhlawumbe umuhle nangokobuso bakho umuhle. Ungabhekeli phansi abanye, ungahluleli abanye ngoba ngeke uzukwazi ukumenza umuntu. Ngeke futhi ukwazi ukushintsha inhliziyo yakhe. Akathi uNkulunkulu esemdonsile ubese wena usumbeka amabala umkhipha. Isono, sekuyisono leso, sekuyicala phambi kaNkulunkulu. Asingahlulelani bazalwane. Ngifisa ukusho lokho nje namhlanje. Mhlawumbe kukhona osekutshela ukuthi uyaphuma, uyashiya ekukholweni ngenxa yale ndaba. Alikho ilungelo. Awukwazi ukushiya umdali wakho umshiyele umuntu ongeke aze adale lutho. Ngifuna ukusho nje ukuthi noma ngabe sebekuhlukumeze kanjani, ungashiya endaweni okuyona, kodwa ungamhlubuki uNkulunkulu. Ungaze nje umhlubuke uNkulunkulu ngenxa yomuntu odaliweyo. Ungamhlubuki uNkulunkulu ngenxa yesidalwa esidalwe uNkulunkulu. Bambelela kuyena. Ithembe elipheleleyo, ithembe elimiyo. uNkulunkulu usifunge yena ngoba yena akaguquki. Kodwa uma uzobambelela uthemba abantu, umuntu athi uma esekuphushile uzwele ubuhlungu basenyameni bese ushiya uNkulunkulu, usuhlulelwe already. Asibalekele ukuhlulelana, sibalekele nokuhlulelwa ngezinto ebesingayigwema. Bazalwane, ngiyafisa nje ukusho lokhu namhlanje. Angazi ukuthi kungani. Mhlawumbe ukhona osenkingeni efana nale, uhlulelwe, noma mhlawumbe uyahlulelwa ebandleni okulona, noma mhlawumbe uyahlulelwa emphakathini okuwona, noma mhlawumbe emndenini okuwona. Kodwa msukusuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyena oyihange lomphefumulo. Iyona
esibambelela ngaye. Uma sibambelele ngaye sinesiqiniseko ukuthi nakuphakama nakujula nakufa nani nani ngeke sisuke ngoba sibambelele kuye othandweni lwakhe olumangalisayo. Bazalwane, lokho nje bengifisa ukusho namhlanje. Ngiyakholwa ukuthi okuyena obeyidinga le ndaba uNkulunkulu uzomsiza. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho antambama khuluma ngalo ey'nhlizweni zethu, sikwethembile. Nkosi, sisiletha kuwe, wena okwazi ukuthobisa nenyama yethu, ukwazi ukuthulisa nolwandle olunamagagasi aphakemeyo, ukwazi ukuthulisa iy'vunguvungu emphefumulo yethu. Nkosi, you can tame it, you always do. Siyabonga Nkosi ukuthi wena uNkulunkulu wenyama yonke, akukho okwehlulayo, nasey'meni zonke Nkosi ukhona. Sibonga ukuthi Nkosi siyakuqonda ukuthi ungeke usikhiphe kuzimo esibhekana nazo, kodwa wena uzongena nathi ukuze sikwazi ukukumela. Siyabonga Nkosi, sikunikeza udumo. Siyabonga ngakho konke. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, Inkosi yomusa inibusise. Sibonge kakhulu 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 abazali abalethile iy'ngane ey'nkonzweni. Heyi bazali, benza umsebenzi omkhulu. Uyabona nje le nkonzo ibingeyabantu abasha, kodwa itholile kakhulu indawo kuthina singabadala. Futhi nathi sekufanele siqale phansi siqondise i-focus yethu. Ngoba phela masiqala siqala ngengqondo yokuthi kuzophetha kanjani. So isiphetho sethu thina sonke ukuthi sifinyelele ekumeni noKristu, sifinyelele ekutheni ukuphila kwethu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu, sifinyelele ekuhluleleni izizwe kanye noKristu. Bazalwane, so impilo yethu yamanje ayisho lokho. Lithi iculo, uma sikholwa la sizombona le. Kusho ukuthi uma ngabe singakholwanga la, angeke simbone le. So uma ngabe singeke simbone le, asiqalanga kahle. Ilokho nje siyabonga kakhulu bazali, siyabonga. Kusasa-ke sinenkonzo yabakhulile thina, inkonzo yogogo nomkhulu. Siyamkholwa uNkulunkulu uzohamba nathi nakuyona. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi khona imphefumulo azoyizuza nangayo. Siyamkholwa nje uNkulunkulu ukuthi kukho konke, uyikho konke yena uqobo. So siyacela nje bazalwane, nisixhase ngemkhuleko ohambeni lwale ndlela. Singawasusa amehlo ethu kuye noma imisindo ingakanani emaceleni. Sonke-ke bazalwane, uphela unyaka, asike sinamathisele amehlo ethu nje kuKristu. Kuthi kwenzeka ngapha nangapha, ube nomzuzu nje noJesu, uhlale phansi umbabaze yena owakuhlenga, uJesu Kristu inkosi. Amen.